Okay. Laphaya eGoli kune-strike, ngakho-ke ngiyamsabela umntanami ukuthi uzoba nomzimba. Sizothandaza indlela ngicela uphumule ngiphinde ngoba ngisebenza. Yebo. Oh, ngizothandaza ngizothandaza. Cha, imini ozothandaza. Imini ozothandaza makoti kade ngayiqala le ndima. Khumbula futhi ngimdala kunawe. Futhi uma ungathandaza manje ngiyeza kuthatha serious. So imini ozothandaza usungalandela nje ubeke lawo magama. Amabili amathathu ungabhabhalazi kakhulu. Ngoba ngiyanazi ngesimanje. Kumele nami ngithuba ngiyaqina. Ngiyaphapha nibe nikhohlwe ukuthi ophezulu umdala nami. Kumele uma ukhuluma naye uzithobe. Ukhulume yonke into isuke enhliziyweni. Mina into engiyaziyo nje imali, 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 inkosi imali, imali, imali. Angicabange nje ukuphila. Hayi kuyazivala amehlo-ke. Ngadla ngadla izulu. Kakaramba. Ngicela Nkosi usingathi nangumntanami laphaya eGoli. Sebeyabhekisha-ke abanemhobholo bafuna ukunyusela iholo. Nkosi yami bakhohlwa ukuthi leli golide akusilona labo kuphela nathi liyayifaka ingxenye empilweni zethu. Imihobholo yabantu benkosi siyazi ukuthi uSathane akekho omunye. Ngakho-ke inkosi yami ngiyacela, ngicela ungivikele umntanami. Mhlawumbe-ke uma ukuthi sekuyisikhathi sokuthi akahle ngebhakede. Mina kancane makoti ungiphazamisa. Uma sekuyisikhathi nkosi angesiphike icebo lakho nkosi Hayibo. kodwa ngiyacela nkosi yami ke ahlangane lapha eGoli. Nokuyisiketshana nje azokwazi ukuthi aphahlaze iqanda nkosi yami. Sikwazi nathi nkosi ukuthi uma echamusela kube khona into esizosala siyikhombe nkosi yami ukuthi nangu-ke umntwana akamshiyile ngoba umakoti wethu lo esinaye hhayi ushaya phansi ngonyawo uthi nkosi le nto wayoyisho ethi zalanani nani yena akayizwa kahle. Kuyafana ukuthi nje wawuziculela. Nkosi yami ngiyacela nkosi ungene ekhanda likamakoti wakwami ake ahluzeke naye abone ukuthi hhayi akayena umakoti oqotho, akayena umakoti olungele umntanami. Uyazi-ke nkosi yami ukuthi yini phakathi kwey'nhliziyo zabo. Le nto yaziyo iyiyona, nami ngiyayazi. Vele umakoti wakwami akamthandi umntanami, ufuna imali yakhe, uyamchitha nje uyamqeda. Ingakho nkosi yami singakakwazi ukukhanda umuzi emhlanga ingenxa yomakoti. Fanele nathi siphume emajahidini amakhulu nkosi yami. Singomakhelwane nalaba abamhlophe, abelungu kuphela nkosi. Manje-ke imali zonke zithathwa yilo makoti, kodwa-ke sisathini? Kodwa uma kuyintando yakho, kulungile baba, kulungile ngithi makenze, makenze thina sesizodlala izitho ezizosala kuyena. Nkosi yami ngiphinde futhi nginxuse ngokuzithoba. Uma ngiqeda nje ukuthi amen, uma ngiqeda nje ukuthi amen, ngidlale umphongolo womthandazo. Ngoba lo ozothandaza umakoti, awuna uyobe yema nje ngiyazi, uzobe evimela nje, ayikho into ethini azobe yenza ngaleyo mthandazo wakhe. Njengoba Nkosi sengizowavula amehlo, shaya-ke amaphiko phezulu komntanami umenze Nkosi abe nogqozi, avuke amatende Nkosi, adonse noma muphi umuntu wesifazane oseduze kwakhe. Nkosi yami ukuthi atshale imbewu ezomila uma yena engasekho emhlabeni. Uxoleke Nkosi yami kulabo. isibongo. Kodwa-ke kungenzeka ngenxa yabantu abafana nalo abangafuni ukwenza izinto ezazenziwa nasendulo Nkosi. Yazi-ke Nkosi ukuthi wena ubona izinto ezingakenzeki. Uma kwenzeka-ke umntanami ewaphahlaza la maqanda, ngicela Nkosi kuphume noma amathathu, kube nje amadodana amabili nendodakazi eyodwa. Ngoba Nkosi kwindodakazi senzela ukuthi kubuye lezi nkomo ezamosheka, bese kuthi kulamadodana siyabhalansisa Nkosi. Kungenzeka enye yawo iyisitabane, kodwa Nkosi yami senzela ukuthi uma lenye angeke phela zombili zibe yizo. Imali, Kodwa imali. mayeyodwa iyozokwazi ukuthi iqhube isibongo. Lenye isingakwazi ukuthola le ndoda nayo. Mhlawumbe kubuye lamalobolo esiyidabule. Nkosi yami. Usishaye inyoni embili ngetshe lodwa ke icebo lakho lingelihle. Wena uyazi ukuthi uzokuhlela kanjani lokho. Kodwa ngiyacela ukuthi noma ngabe liphi iqanda elizophahlaka iy'ngane zami zibukeke. Abazukulu bami. Amen. Hayi cha unonya. Angikaze umuntu okhohlakele kanje. Umthandazo njani lona? Ayi makoti awukwazi phela ukuthi ngikhohlakele ngiqeda kukhuluma nomuntu ophezulu kangaka owasidala thina sonke. Hayi ngeke. Awulungile, awulungile. Hawu. Khohlakele. Lalela makoti, nawe ungathandaza noma yiphi indlela ofuna ngayo. Sekuyisikhathi sakho-ke mina sengiqedile wami umphongolo sengiwuvalile ingelosi zawunyusa manje sezibili. Nawe vula wakho uthandaze. Baba. Baqala futhi ukonakala. Ngiyacela Nkosi uzwe mina. Nkulunkulu wami, ngisacela ukuthi ume kwazama. Ume kwazama nje ukufaka lo mdondoshiya wakhe kwabanye abantu besifazane. Umyeni wami, thumela istroke Nkosi ushaya umyeni. Ushaya gongobale indlebe nezandla kanye nomlomo. Ngoba kuyobe kunjalo nje kungenxa zakhe. Kuthiwa umlomo uyadala, ngakho umlomo wakhe uma ungadala into enje wena Nkosi yami ngicela wena umthumele ngezulu. Uma kungenjalo, uphinde futhi Nkosi wenze ukuthi uma uthi uyazama umyeni wami uyifaka le nto kungaphumi lutho, kungaphumi kungenzeki lutho, liwe nje Nkosi. Liwe Nkosi yami, ngicela uzwe mina Nkosi. Ngingumfazi ozithobile. Nkosi ngenza into owawushilo Nkosi yami ukuthi ngihlale ngentombi kuze kufike emendweni, ngenze njalo Nkosi. Manje uzongigixabeza ngomamezala obole kangaka Nkosi yami. Ngicela uzwe mina, izwa mina Nkosi, ngikwenzile okuhle. Amen. Hayi mfana, makoti. Ungasho kanjani into enjalo? Ufuna ukuthi umntanami angakwazi ukukhipha uketshezi. Cha ulungile wena. Kade ngakubona ukuthi wena awulungile. Hayi bo. Ngizama ukwakha lana. Angithi wena uyahluleka, ngizama ukulungisa lezi nkinga wena ongafuni ukuzilungisa. Hayi wonakele wena. Wonakele. Ngiyafisa ngathi umthandazo wakho ungajamba. Wonakele kabi wena. Awu. Awu. Sengiyayisona ukuthi ngibizela ukuthi sothandaza. Awumakoti alutho wena.